Sikubingelele siphinde sikwamukele kwi-channel yethu iZulu Newspaper. Yebo sanibona. Awu. Lena i-channel ehlele ekuphathele ezinohlonze. Ngiyalele phela khuluma ngiphethe ikhanda. uMntwana uSimakade Zulu usacele uRamaphosa ethi ukumisa kancane amalungiselelo okugcotshwa kwesilo uMisuzulu. uSimakade uthe amalungiselelo okugcotshwa kwesilo kuzomela ethi ukuma kancane ngoba uzimisele ngokufakela uRamaphosa inselelo mayelana nokuvuma kwakhe ukuqokwa kwesilo. Abameli bakaSimakade babhale incwadi bebhalela uRamaphosa lapho benxusa khona ukuthi wonke umuntu oyingxenye yamalungiselelo okugcotshwa kwesilo bethi ukuma kancane ngalamalungiselelo. Le ncwadi ibibhekiswe kubameli bombuso abamele uRamaphosa, ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu, uDr Nkosazana Dlamini-Zuma, uhulumeni waKwaZulu-Natal nabamele isilo. Kule ncwadi uSimakade uveza ukuthi uyena ofanelwe lesi sihlalo sobukhosi futhi akuzange kulandelwe imithetho ngesikhathi kuqokwa umuntu ozongena kulesi sihlalo. uSimakade uthe usalinde uRamaphosa aveze ukuthi yini yamenze avume ukuqokwa kwesilo. Uqhubeke wathi bazoya kofuna isivimbezelo enkantolo uma bengayitholi impendulo ezibophezelayo ukuthi kuzomiswa amalungiselelo okugcotshwa kwesilo. Uthe inhloso yakhe akubona ukubambezela lolu daba futhi uzimisele ngokuthi lixazululwe ngokusheshsha. Wembukeli ake sikugoqe lapha-ke besikuphathele khona namhlanje, siphinde sikuthembise ukuthi sizolokhu nje seniphakela njalo izindaba ezishisayo lapha kwiZulu Newspaper-ke. Kanti-ke ungakhohlwa ukuthi usubscribe kwi-channel yethu ebese ucindezela u-notification bell ukuze sizokwazisa njalo uma kunomfanekiso ofana njengalo esiwufakile. Ake siyibambeni khona lapho bese sithi nje salute.